Bafethu sanibonani. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfokamkhonza lo nibingelelayo emini. Angamukela wonke ama-new subscribers ku-YouTube nama-new followers ku-TikTok. Nginibonge bafethu ngendlela enisupporta ngayo le channel. Qeda ukulalela la i-judgment. Bani uJudge uChili lapha ePietermaritzburg. Odabeni lwecala elibekwe kumsholozi le-Amstel. Hayi lela judge selivele lavumelana ne-state ngedate yokuthi icala libekwe umsholozi kule ndaba yezikhali alivele liyoqulwa manje nge-1 February next year. Umsholozi kabe ngekho enkantolo lapha noDali Mpofu abengekho enkantolo. So into engiyibuka nje umsholozi istate vele asigive up sibamsene nezinkantolo. Ubaba uJacob Zuma bamfuna abuyele ejele ngamandla nangenkani. Bayazi ukuthi uma like lathethwa nje lelicala noma laqala nje laqulwa enkantolo lelicala vele kuzoqinisekiswa ukuthi umnyama kubovu liyamgojela, uyavalelwa again baba uZuma. Inhloso uyabona ukuthi lapha ngempela engikunothile ngale judge mama lethula lesigwebo noma le judgment sengithi sigwebo lethi le judge kokunye likushoyo lithi ubaba uZuma kule case le yezikhali usehluleke ezinkantolo eziningi ukuphumelela ezicelweni zakhe noma kuma applications awafakayo. So akaziboni yena njenge judge namhlanje ukuthi yini angayenza ukuze enze mhlambe lelicala lingaqhubeki liye enkantolo. So in short mawumlalela kahle into ayishoyo uthi njengoba izinkantolo namajaji angaphambi kwakhe ethola ukuthi umsholozi kufanele na kanjani liyothethwa lecala lakhe, akusekho ijaji eliyobuye libone ngenye indlela le ndaba. Mina ngimzwa kanjalo. Kodwa kumele sibakhumbuze abantu base South Africa ukuthi lecala esikhuluma ngalo leli akhona amajaji amabili alichitha lelicala. Kunelinye likhona lapha eMaritzburg, ngizokhohlwa isibongo salo, bese kuba naleli elaphinde lalichitha lelicala ngo-2008 uJudge Nicholson. Because uJudge Nicholson wazi washangisha ama-details, wangena wajula washo wathi lelicala leli ligcwele inzondo nepolitiki, wazwabala nabantu aba-involved kulelicala okwenza ukuthi kungabi icala elifair nelinobulungiswa. So nelela judge laseMaritzburg engikhohlwa isibongo salo, nizongikhumbuza bafethu la kuma-comments, lalike lalichitha lelicala ngenxa yokuthi istate sasilokhu sibamba siyeka singenabo ubufakazi balento esiyishoyo. Selokhu sicela ukupostpona sipostpona bahlanganisa into engekho ukuze baqikelele nje ukuthi lecala liyaqhubeka. So le judge namhlanje uma lizothi alikho elinye ijaji
elibone ngazi ukuthi lecala lizojaja livuna uZuma ngoba vele namanye nezinye inkantolo sezemchithe kaningi umsholo. Akufanele nje sikhumbuze abantu no akhona amanye amajaji akalibona leli cala ukuthi khona umgonyovo khona kuno. So ke okunye ngithanda ukusho la ukuthi njoba sibona nje inkantolo zibhizi kangaka manje South Africa kuma case ahlukahlukene. Recently nje siqeda kubona na iCon Court judgment ekhiphe isinqumo against uCyril Ramaphosa. iCon Court noma inkantolo yomthetho sisekelo kuye kwadingeka ukuthi ithathe almost 2 years ukuthi ikhiphe le judgment eyikhiphile ngoRamaphosa. Why? Ngoba befuna ukuqinisekisa noma ukwenza sure ukuthi i-judgment eyikhiphayo iyaqinisekisa ukuthi angeke kube nento ethile ezovela enkantolo ezogcina ibophise uPresident Ramaphosa. Kunaloko iCon Court mawungabheka ivele yashifta yonke iblame. Yashiftela eParliament. Yasola iParliament and all that. Engikholelwa mina ukuthi iConstitutional Court ngokwami nangendlela engibuka ngayo izinto. Uma ngabe ivikela ngempela iConstitution bekufanele ukuthi ngandlela thile kube nento eyishoyo yona ngokwayo ukuthi kulodaba lwephalaphala yini eyibonayo. In short bekufanele mina ngokwami iConstitutional Court mangabe ithanda ngempela le Constitution esebenzayo ibe nento ethile eyiphawulayo ngale report kaBaba uSandile Ngcobo. I-panel report le ephalaphala bekufanele kube nento ethi kodwa ngenxa ukuthi ku-involve uRamaphosa bingeke udabeni lwaZuma yakwenza ilokho njani inkantolo mawukhumbula udabeni lwe-EFF la yayifuna khona i-secret ballot wazi wayisola ubaba ujaji uMkhwengwe ukuthi yenze lento ebizwa nge-judicial overreach ukudlulela ngaphambili ukuze iqinisekise nje ukuthi i-secret ballot iba khona ekuvotelweni kwaPresident Zuma ukuthi aphume. In short inkantolo khona engakusho khona engakwenza umithanda kodwa yenzanga kanjalo kuPresident Ramaphosa. So ke still sisazoqhubeka sikhale ngeinkantolo lena nje le ekhulunywa ngoZuma namhlanje yokuthi icala lakhe liqhubeke lapha icala leAmsdale noma leyikhali. Mina ngiyangibonisa ukuthi isaqhubeka impi ebhekene nomsholozi basamfuna phakathi futhi le judgment njengoba iphuma manje ifuna ukuphazamisa nokunaka kwethu nokufocusa kwethu kule judgment le kaRamaphosa. Sekufuna siphinde sinaka uZuma manje njengoba nje seyishila inkantolo ukuthi February 2027 yes kufanele liqale leqala likaZuma noma liqale lecala laZuma liyoqulwa. So ke angazi bafethu ake niphawule nithini ngale judgment yenkantolo eqondene nobaba uZuma. Mina njengomfo kaMkhonza ngibona nje inkantolo engathi zibambisene ekutheni umsholozi na kanjani akayongena phakathi. Futhi khona namhlanje ngizwile ukuthi uPresident Ramaphosa usemqokela uJudge Lidwaba ukuthi abe upresident wamajaji aseGauteng njengoba ngangishilo ukuthi already vele ngase ngishilo ukuthi uzombeka ukuthi aphathe amajaji uLidwaba. uLidwaba lo osolwa ngezinto eziningi ezihlanganisa icorruption yokuthola ama bribe and all that. Nangu so ubaba Ramaphosa yambona uqinisa zonke izindawo ukuthi nangelilodwa ilanga angawubona umnyango wejele kodwa naku umsholozi ngapha inkantolo selokhu zimshaya left right and center. Ake siphawuleni ngalodaba lweAmsdale uthini umbono wakho usibuke kanjani wena isinqumo sale judge laseMaritzburg uma lethi indaba kaBaba Zuma iAmsdale ayiqhubeke lithethwe lecala next year ngoFebruary. Ake ngizokuphawula kwakho mfoka kaMkhonza lo ngiyabonga kakhulu.